nginodile emsakazi sidlala ingoma bayojabula Angibingelele kula mthelelo lapho ngamagebe omdlwane vukume ntabudla abantu bengathi ngamenza yapho zomlaza ngameva kolezela ngezengeza sokaza ngithi idolo sabhibhisilonda lo bingelelayo DM sazo ngode sesabovuke bheke indlela cisha phansi kanti amanqosa kusebedela futhi amanqosa usungisephe into ndlini maqezi bafuna ukufuna umushukazi umnikeza uxolaka mshawe into embili zasekumaqede khalinkele izimvu fulani khona omncane kangaka umshawenzi izentombi langabaleka isifontela seyithatha leyo nto ngihlala emzini omkhulu wasekhanyeni phansi kwangculo esintwini ngiphethe siphaqa sensimbi dokwazi ukuthi mase sikhona kwisiyeza TV ngaphansi kohlelo ke isintu sakithi ku DM sazo ukuphatheleke bonke abantu obathandayo abathokozisayo namaqhaweke nje ehlukahlukene awo umculo kaMaskandi nento eningi ke ethinta isintu ngoba siyazi ukuthi sigcizelela kakhulu siphinde sigqugquzele isiko lokuthi ke sizazi izinto zethu sizazi imvelaphi yethu sizazi futhi ukuthi siqhamuka namhlanje ke khona ke insizwa ngiphathele yona ke upelepele insizweni uDusa Matitini mfowethu akangibingelele ngiba kungeke ehlelweni. Ngiyabonga bhuti, ngiyabonga kakhulu, ngiyabingelela nami ngiyambingelela umbukele ekhaya. Ngiyabonga kakhulu. Mfowethu angitshela nangumukela lapha ekhaya uyakubona njengoba sengishilo ukuthi upelepele insizweni uDusa Matitini awusathe usibeke ngokukhula kwakho nokuthi ke ungubani ngoba mina ngingakusho wena bese uyangiphikisa uthi hayi kwakuligama elidala ngoba kwahlala no mixit abantu beyishintsha amagama mhlawumbe ngakwazi ngamagama o mixit mfowethu. Hayi ngingane mina ngakazana ekhathi mixit. Mfowethu. La Sanda waziwa ngibika Sanda lo bhuti. Yeah. Igama uSandile waMagubane engudwini eshowe empofane. Yes. Emashushu isigodi. Kwamaphumulo wetimati kaMzulwini isigodi. Ngizalo mnumzane phela. Nje uyabona na. No phela siyafisa ukumazi umnumzane ngoba nathi njengoba sesinabantwana saba nezindlu zomxhaso sesaba nomzane emzini yethu. Hayi bafethu uSanda uzalo Magubane njengoba kwaMagubane nje uzalo Magubane. Encanti yena yedwa omkhulu emculweni ngiyaphela lapho. Niyazola ke ithi insizwa izalwa ke umnumzane ke kuyena kubaba uMagubane uthi kuyena phela ke omkhulu emculweni mfowethu siyabona ukhona endimeni kaMaskandi awusithathe ukusuka kwakho ekukhuleni kwakho nezinto ezikholela ekutheni uzufike endimeni kaMaskandi njengoba sazi ukuthi imculo eminingi kangaka eNingizimu Afrika yini le yakholela ekutheni uzungene endimeni kaMaskandi ngoba siyazi ukuthi noma ngathiwa ikhehla beliwona umculo kaMaskandi kodwa akusho ukuthi umfundisi uyamzana umfundisi wena iziphi lezi zinto wayibheka wabona ukuthi ngingakwazi ukuphumelela mase ngingene eMaskandi. Umkhulu ngathi nje mina ngibe uMaskandi ngingakazalwa kambe umdala wavele ngivele ngikuMaskandi ngaphuma futhi ngawo uMaskandi engingakusho oshithi ukukhula kwami endaweni la ngikhulele khona engudwini bevele nje siyishaliki ushawa isiginci nami ngakhula nalonto kanti vele nasendlini sikhona uyayishawa babe iginci awusembona nami uyacula kumnandi then isiginci sangena nje ngasiyala ngoba ekhaya siba u3 years shaya iginci futhi omncane mina nalo omdala engilamayo so siyayishaya iginci okusho ukuthi bengisidlala nje isiginci mina njengomuntu oyidlalela isiginci nganakile ukuthi kanti kukhona ongale abantu bekubona kancane kancane kwahamba kwaze afika la ngihlala khona nezinsizwa ngo2012 sasorecorda insizwa kuthiwa elihle Mbunda estudio saChillis wathi uChillis icula ke wena ngiyarecorda manje bathe wasiqeda le ndoda safaka uSanda awusanda wangena washaya ngonyaka 2012 2012 sasenza iproject kaElihle ngicabanga ukuthi emva kwalokho 2013 kwase kuba idemo yami. Yes. Ngenza idemo indlela eyenza kahle ngayo lo demo kwagcina sekuphoqa ukuthi ngo2015 ngikhiphe i-album. Yaphuma i-album ethi Njojo eneyingoma ezimnandi nelisiwe sekukhulile umntanami ziningi nje ingoma ilanga ngathola khona ikhampani lapho ngathola nokudlala lapha music wami background la kwi-drama Isibaya. Yes. So na my short movie njengemovie nje ethi ikhama. Bekusebenza yona. Ukhona music wami lapho ngathola ikhampani besegoli ngasebenza nayo ngarecorda i-album ngo2016 bethi ukulinda enengoma ethi amanye amadoda adla amandla amanye amadoda engicabanga ukuthi namanje amanga bengise staging show ngisuke ngakenza ilutho mama idlala yebo nengoma ke ingoma eyihithi ivelela yona futhi
ayizokuba wena oyifunza abantu. Yeah, uthola ukuthi ngathi abantu bedlala album uthole belokhu bephume nalongoma noma nalezo ingoma kuyilana ujika kulezi kubonta izona usubuyela ngakuyona okuyabona oh hit ile. So mina ngiyangibone kanjalo kwami umsebenzi. Then ngaphuma company no 2018 ngabe sengikhipha omunye umsebenzi ngaphansi kwecompany yami umhamba wodwa. Ngakhipha izizwe zonke ezinengoma ethi Shindindi. Hayi futhi kuyezwakala mandlala leyo ngoma noma ngisebenza ngalokho. Ngifuna ukubheka ukuthi usakhipha album yakho yokuqala ayihamba kanjani kuma sales? I-album yami ihambe kakhulu. Usanda uhambe kakhulu futhi. Kodwa ukuthi esikhathini samanje angeke uguarantee indaba yasesitolo. Esitolo besithengwa kodwa uthola ukuthi akwenzeki kahle mase kufanele kube nemali ebuyayo eza kuwena. Bayakufuna uma besafuna uletha umsebenzi. Kunjalo uyawuletha umsebenzi kodwa ke ngani khona okungale esingakukhuluma uma besingasekho la kuma camera ukuyenzeka. Njengoba nje mina ngiprefer ukuyiphushela wami umsebenzi. South Africa yonke iphushela wami umsebenzi. Yenza kahle i-album. Ngicabanga bengingakande kakhulu indaba sama digital stores ngaleso sikhathi. Yes. So no WhatsApp bengibaningi kanje. Emva kwalokho ke ngikwazi ukuthi ama sesengikula amanye ama-album ngiqale nami ngene kuma digital stores so abantu bayithola ingoma zami zenza kahle kakhulu. Niyayizola ke insizwa ke ithi ke iyaba nenoni elethi eSouth Africa kuyabuswa amanye amadoda adla amandla amanye amadoda kwazoba ingoma ethi ushindindi ingoma ke esaziwa kakhulu sisazoqhubeka ke sihlale nayo iphinde isichazele kabanzi ngokuningi ngokwakho ukuthi utshela umuntu waziyo ukuthi ke bengakayinikeza isikhathi sokuthi abuke iSiyeza TV bengayinikeza isikhathi sokuthi ahambe lapha ku YouTube afike asubscribe ngaphansi kwayo iSiyeza TV umtshele ukuthi nakanjani noma iliphi iqhawe yena lifisayo emculweni ngomaskandi sizomlandela lona sisanikeza amanye wonke amathuba ayalinganayo. Mfowethu okay wahamba kwakhipha lama album awethu zavelela lezi ngoma mhlambe ke endimeni yemicimbi kwahamba kanjani ngoba siyazi ukuthi noma kusho ukuthi umculo wakho ukholela ukuthi utholakale kuwena isikhathi esiningi manje indlela yokuthi ukhule emculweni ukuthi uthole imicimbi kwahamba kanjani? Emcimbini kuhambe kahle kakhulu ukuthi ngiyilo muntu mina onomunye umqondo wokuthi angihlale entweni eyodwa. Angifuni futhi ukuhamba la hamba khona abanye abantu. Ngithe mina ama ngifika emculweni kwana lento yokukwazi ukushizila ukuthi ngingathi ngifika nje kube ngithi. So ngithe ama ngifika mina ngiyakwazi ukucula ekseni. Ama ngabe ungibize emcimbini wakho ukuthi angifike ekseni. Yasigcina isikhathi. Manje sengithi uzodlala ngani uzofika udlale ukuthi khona amamashala asahlelwa lapha nama security uthazo kanjani mina ngiyadlala mina umsebenzi ngiyawugcina ngenza kanjalo. So ngiyakwazi ukuperforma ngo9 nekuseni ngingconywa amamashala. Ngiyakwazi ukuperforma ngo12 ngiyakwazi ukuperforma ngo3 njengoba nje manje nami ithunzi selingishaya namalight. Ukushizila kwami nokwenza kahle kwami lokho. Kuyenzeka uthola ukuthi emcimbini uthi hey fika ngo4 uthi uyafika ngo4 uthi ayiphela uthi angifike ngo4 uthi ayakakabi izikhathi zakho lezi. Uyawo so usuke lapho sekusebenzekile even though ke sishawe iCovid esikhathini samanje iCovid ke yasibhaqa kakhulu endimeni. Kunalokho nje njengamanje basezizama ukubuyela egaming. Izinto ziyenzeka ngoba ngibhizi kakhulu engiqamba manje. Ngibiziwe emcimbini eminingi ama-post yawabona nawe mangicabanga. Sihle nayo insizwa ke njengoba isho ukuthi ke umculo kakhulu kaMaskandi uthe wakhahlamezeka njengoba kade kukhona ke isimo se-lockdown. Nakade sivalele khona endlini ngingenzeki lutho noma lithanda ke izwe ukuvuleka kodwa akavuleki ngaleyo ndlela. Mfowethu njengoba kusho ukuthi ke abantu abaningi sebeqashile usho njalo noma uzobonakala emcimbini eminingi njengoba kusho ukuthi amanye ama-poster ngephakathi okusho ukuthi sekuqinisekisile. Awusiphe labantu bangakwazi ukuthi babone khona kusuka manje. Emtaka baba yabona nje njengoba zithi 16 ngizobe ngiseshop. 18 ngizobe ngisemalukazi. Wefethu 2 July siye Durban station MC followers. Kuningi nje okunye ngibona ngama-post. Ngoba mfethu ngale komculo kaMaskandi siyakubona kukhona abanye abantu usebenzisana nabo. Akho sathi sibeke mfethu ngalabanye abaculi ukusebenzisana nabo.
Mntaka baba ngisebenzana nabaculi abaningi kakhulu. Ubaba umqabula sheshe ngisebenzile naye. Ngisebenzile ibaningi mfethu angizoqala ngithini. Yeah. Ukhona iproject ngasebenza no MaxOV, ngasebenza nabo Sicelo Gowane, ngasebenza no XYZ lo ne Summer Award. Yes. Producer wengoma ethu 17 kaZabo. Yeah. So njengamanje ngibhizi neproject engiyenza noSicelo Gowane futhi ingoma ethi uyasithathela. Yeah. Mfethu umculweni siyazi ukuthi abantu abaningi banendlela abasho ngayo athi umuntu ingoma ngiyayiphupha, athi umuntu ingoma ngiyibhalelwa, athi umuntu ngibona egamekweni, athi umuntu ngilalela ingoma zabantu. Base kwaba khona nomfudumeze esikhathini samanje. Njengoba usunawo wonke lo msebenzi usube nawo, kwenzakala kanjani mfethu ingoma uyayibhalelwa uyayinikwa noma uyayiphupha? Kokanye ngiphupha ingoma. Ezinye ngiyayibhala, ezinye zifika ngesidingo, ezinye zifika ngemessage engiyibonayo, ezinye ziyayifikela emqondweni. Kodwa kokanye ngiphupha ingoma. Yes. Usekhulile umntana ngokulala nzima we. Ngayiphiwa uyiyoni ke leyo. Ngangawazi ngisho ukudlala nje leso sanda bese. Yes. Engathi siyinkodlo la. Yeah. And iyona ngoma eyathi mayifika komuzi Mthabela lapha kwisibaya. Bathi bayithanda kufanele adlalwe la kwisibaya. Ngaba umaskandi oqala wadlala lapho. Mawudlala kwisibaya kwaba ukuthi uthole ingoma yakhe ithole platform noma kwakuneyivumelwano zasekhona. Angithi kube kuneyivumelwano ngoba mfethu ziyangikhokhela abandla kamnandi kanjani namanje ngiyakhona ukuphila nomndeni wami ngoba zisadlala namanje. Nokuthi udizadla kuqala kwase kuyagcina. Yes. Mhlawumbe mfethu masibheka nje indima kaMaskandi as a whole ziningi ingqinamba enhlangabezana nazo njengabaculi. Iziphi ingqinamba ongaqashisa ngazo umuntu osafisa ungena endimeni kaMaskandi noma umuntu osekhona endimeni kaMaskandi kodwa usakhulu ukuthi angashawa induku esenitheni adlula kuyona? Okokuqala nje ungabi nenhliziyo embi. Yes. Ungafiki ngokuthi uza noshunu wenkani lo ukuthi wena ufuna wenze intando yakho. Yeah. Kuyasetshenziswa nasemsebenzini. Yazi ukuthi ama ngabe emcimbini kunabantu abafakiwe wathi uyacela noma wabona wena ushiyeke ngaphandle. Yazi ukuthi ngelinye ilanga uzongena. Uzofaka. So ungabe usubeka kabuhlungu inhliziyo yakho kumnikazi womcimbi ngoba ngeke abafake bonke abaculi. Baningi siba 1 million. Kofakwa bani ke bani. Okushuthi uthi amasokisi phansi inyusa amasokisi ukuthi bese kugcwele kugcwele uvumelane naye umhlelo womcimbi ukuthi noma ngiyabuzwa ukuze nangokuzala naye ezokuvulela isandla ethi sondela ngabe ukuthi sekuyithuba lakho yonke into inesikhathi sayo. Enye into mina ngiye ngayenza ngaplana ukwenza ibhizi yami. Yeah. Ngenzela ungabi nesilonda kakhulu. So ngicabanga ukuthi yazi indawo kwadladla crossing. Ngaqala ukusebenzisana nobaba uPet Dladla manje sengisebenzisana nezingane zakhe ngoba ngasekho imicimbi nje kwadladla siyayenza. Yena yaphumelela idlula ngisho imicimbi kwase stadium eminye yayo engaphumeleli. So angikhoshi ngalokho ukuthi kuhle ukuthi into engiyenza nami ngiqhaje. Ngizwa ubalula ukuthi usuke wenzela ukuthi ungaba nesilonda ingakho uzakhele yakhe ibhizi. Awusinabele. Lento engisho ihamba lamagama ngithi ungabheki abahleli bemicimbi kuphela ukuthi khona bazokubiza. Njengoba uMaskandi be1 million ngenzeka ukuthi isikhathi sakho wena sozisishaya ngo2030. Yo, Futhi wena uzokucula endlini sonke lesikhathi. uculela abangani nosondelene nabo. Phuma wenze noma yini engenzeka. Uma ukuthi kuyenzeka uhambe uye koSiyeza TV bakushuthe uvele uperforma lapha ku YouTube channel. So nje nawe qaqeka ngomqondo ungathathi ukuthi ngoba usurekodile wena usuzopromote abanye abantu kuphela. So iyazi wena uyasebenza la. Umsebenzi from ukubhala ungena e-studio uphume lapho uyagaya wazi ukuthi umsebenzi uya kanjani kubantu nawe i-income uyenza kanjani. So kufanele uqaqeke mawula kuyasetshenzwa. Asikho isikhathi sokuthi ngoba ngiqoka kahle bazongibiza ngoba ngicula kahle bazongibiza. Baningi abacula kahle. Mina ngiyawuthanda uMaskandi, ngithanda kakhulu wakudala ngoba ngisheshe ngawuthanda kakhulu uMaskandi, angifiki kwaMaskandi. Kodwa namanje ikhona insizwa ezithama icula ngizwe ukuthi wazoshaka mnandi wazwahluka njengabo Sikhenqe
Yeah, bathi befika babayibona. Yes. Awumenzi. Yabona manje abaculi kahle baningi kakhulu. So ugcina ungasazi ukuthi ungathatha kwawuyeba njengoba nami ngisho ukuthi imicimbi ngiyayenza. Yeah. Nami pressure engibhekana nayo. Uyaba nokuphithanelwa ikhanda ukuthi uzoqasha abantu ngoba icelo bayifaka babe baningi. Yeah. So umuntu ofikayo ofika endimeni yomculo into yokuqala kufanele beye phambili inhlonipho. Yazi omunye umuntu ukuze uzohlala isikhathi eside emculweni. Ngoba uma ungamazi omunye umuntu kuzofana la kuvale lapha hayi ngenhloso umuntu akafuna ukusebenza nomuntu angazi umsebenzisa kahle. Exactly. Ebese etshela nomunye etshele nomunye ukuthi hayi nokho ukwenza kahle kanjani uzongayitholi phela imali egcineni. Isho njalo insizwa usanda umfoko kaMagubane ukuthi kubalekile ukuthi umazi omunye umuntu kubalekile ukuthi ungalindeli ukuthi wenzele kusona zonke izinto kakhulukazi le ndimeni yomculo kumele kube khona izinto nawo okwazi ukuzenzela zona. Ithi ke yona iyazenzela izinto ukuze ukwazi ukuthi abantu ihlezi isemehlweni nabo ngoba kubalekile ukuthi uma umculo ungaze kuphela unyaka ingekho into oyenzile ule ulinde ukuthi ngiyofonela ngiyobiza. Futhi ke enye into ke esifuna ukuxwayisa kakhulu kubaculi abaningi umculo wazi ukuthi man keep i-album kwaphela unyaka uyokhipheni kodwa lenye album ingazange izimenze lutho. Akukho kube khona indlela esiyisebenzisayo ezivulekile zokwazi ukuthi siphushe umsebenzi wethu. Uhlelo Isintu Sakithi uhlelo nayo PMsazi mfowethu abantu ke bayathanda bayakulandela abantu kuwona umculo kaMaskandi. Siyakubona ingelinye ilanga unengoma ekhwela kwabanye abantu. Usanda ke bakithi njengoba bengishilo ukuthi umuntu abeke inhlonipho phambili. Ngikhuliseke kahle ngasesimeni sokufunda inhlonipho. Ngifunde ngayo yonke indlela. Ngiqhathiwe, ngashawa futhi nasekhaya. Yes. Nje ngilo muntu nje ukuhlonipha okufakiwe kuyena. Mina ngazi ngisho amagama okuhlonipha. Yeah. Isigqoko lesama ngifika ekhaya noma ngingekho ekhaya ubaba ngishathi uphakathi kwenu manje. Niyabalandeli mina ngikhumbula isigqoko ngishona phansi ngedolo ubaba. Sewubaba. Yes. Yabo so ngisho language uyazi ukuthi uma ukhuluma nomuntu kufanele ubeka amagama akho. Yes. Ngaphandle kokwe age mina ngihlonipha omncane ngihlonipha ongangami ngihlonipha omdala umuntu. Ukuze insuku zakhe zalezo kufanele wenza kanjalo. So nabanye amaskandi abafikayo emculweni uma ufuna ukucula uzoyofa kufanele ukuthi uhloniphe ukuze uzokwazi ukuthi umukeleke ngaso sonke isikhathi. If ungamukelekanga namhlanje uzomukeleka kusasa. Ama uhloniphile. Uhlonipho omdala uhlonipho omncane bake bathi abazi kangcono bekwenza umfishane nomuntu liyamenza lokho kwenza kwabanye abantu nawe kelilanga kuyobuya kukwenzakalele akwesihloniphane siqhubeke sithanda njengesizwe saseNingizimu Afrika. Mfowethu njengoba sushilo ukuthi ke mningi ke imicimbi ezobonakala wena mhlambe ke abantu abafisa ukulandela nokuthola kabanzi ngokuningi ngokomsebenzi wakho bakuthola kanjani enkundleni zokuxhumana mawuthi khona ko-Mix City umoya mhlambe la ngoba sekusebenza nomoya isikhathi esiningi mfowethu bakuthola kanjani abantu wefethu ake ngithi nje abathokozela amajongo ingoma amajongo ikhona la ngikhiphile i-DVD abantu abathenga i-DVD babuke behleze endlini imicimbi uthola ukuthi umuntu ungowaseMpumalanga akwazi ukufika la uthola ukuthi imicimbi eshisa ingala so egcina ngasakubonanga performer so ngiye ngathi ngikhiphe i-DVD ayithenge ine-CD phakathi ephethe ingoma zeki-DVD nansi i-DVD kaSanda Magubane ithengeni ebese ongakwazi ukuyithenga asebenzise idatha lakhe angene ku-YouTube abuke uSanda Magubane enze imikhuba yakhe adume ngayo. Ngiyatholakala ngan-emailela kuSanda izinkinga ke lezo. Kodwa nje uSanda Magubane atholakala kuzo zonke izinkundla bakithi zokuxhumana angazi singabala ngithini. Umuthi eSanda Magubane qedile uzokuthola usungafona mawuthanda uma uyazi into oyifonelayo njengokuthi nje umuntu uyakhiwa la angaphekile khona mina iqiniso ngiyathanda ngiphila ngeqiniso la engingashayi kahle khona fanele ngibuye ngiqonde ngangifonela uma uzongiqondisa ama uzongincoma futhi ngangifonela ku-08247678812 asiphinde 08247678812. Yes.
Okay, iyona ke insizwa ke ungayithola einkundleni zokuxhumana njengoba usho ukuthi isho ke yona ukuthi ungayithola kumapha ama-pages, ungayithola kiphi inombolo. Mfowethu nami umhlelo womcimbi lapha ekhaya ibuka njengamanje le interview uthi nomfana ngikaze ngimbone estage angazi lutho ngayo but ingoma zakhe njengoba eshilo ukuthi ngingayithola ku YouTube. Yini ongayithembisa noma ogabe ngayo engenza umhlelo womcimbi ajabule meqashe wena ngoba siyazi ukuthi meqasha wena usuke ufuna uzojabulisa abantu okuyibona bathenga amathikithi. Yiphi imfihlo yakho mase stage? Ingidla ngamabala. Yeah. Umbala wenkunzi senkonyaneni. Hayi ngidla ngesonga nje. Isizulu leso. Ngidlela ngesonga nje sami bakithi. Ngoba ngilona igoso angigide. Ngigida makufanele. Mina umngane wami isigidi sami. Yes. Ya, ngoba ngiyakwazi ukusishaya, ngiyayiculela futhi. Okusho ukuthi ngumculi angilona igoso. Yes. Angiculi futhi umbhaqanga cha. Yes. Okusho ukuthi nje iyona nto yokuqala azothi amayifica emsebenzini wami afica isisonga umhlelo womcimbi. Yeah. Isisonga sibalulekile ngoba sihamba nenhlonipho phakathi. Siyinhlonipho kahle kakhulu njalo nje mntaka baba. Kusho yona ke insizwa ukuthi idle kakhulu ngesoka. Mfowethu amazwi akho nje ongawabhekisa kumbukeli lapha ekhaya nomthando umculo kaMaskandi nomthando umculo kaSanda Magubane ovalelisa. Oh hey, ngithi beyiphathe kahle abantu emakhaya. Ngiyabathanda nabo futhi behlale bengithanda njalo. Beyivikela abantu ezikhathini zamanje bafowethu ukuphila sekukanje. Ngiyabonga. Sicela ukuthi ngimukele lapha ekhaya ke mawuqeda ukubuka le interview namhlanje ungakhohlwa ukuthi mawuphuma upress usubscribe uthathe ilink uyishare uthathe ama-video ama-clip ambalwa abalulekile ngezinto ezakhe abantu ekhulunywe uyena umfoka Komose ubanikeza abantu abangakwazi ukuthi basizakale ngawo. Uyazi ukuthi masubona into emsakazo suke sekuphathele izinto ezinhle. Mina ngisazovalelisa ngaso sonke isikhathi ngoba ngihlezi ngibuya ama-game wena wabona u350 lo ubhaliswa njalo akuphunyulwa. Hlale kahle lapha ekhaya ungakhohlwa ukusubscribe sibonge kakhulu.